bese kuba khona futhi nezicupho la khona mfowethu ke izicupho ke mfowethu uthola ukuthi umuntu usenze ukuthi wena kube mfishane kuwena yena kube kude kuyena. Mengisho njalo mfowethu uthola ukuthi ushawe ngesibambelelo la khona ultimate uyalibona ikhekhe la sisi vele kuthamba ubafa vele achame yabo o mhlawumbe methu uyangena avela shesha dedele ngoba usike secushwe ngento ethize ukuthi enjoyise lo munye ongale kuphela. Nina bakashana kaMenzo waphuza umlazanga ameva nina bendlondle nophaphe ekhanda enhlana nasezantsi kuyifundazwe zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika yithabenu siyazi ukuthi ke nina bechonele ngezangeze njalo manje ngena la kule channel silindele izinto ezona ezanijabule nithi ncinci kaMjulu naba labantu abalethe indaba ezihlubuhlu bekhasini ngawo banike mangena uKing Sichaka ngokaluqa yazi ke ngani zakwethu masasihleli nani sixoxa nje sikhululeke ningabangani bethu manje singosisi bethu nobhuti no-anti nomkhulu nonke nilapho khona nomarazo khona kodwa sihambe sibekele amaphala Mfowethu hayi ngijabulile mfowethu ngijabule kakhulu mfowethu ngoba kancane kancane mfethu kuyavela ukuthi kahle kahle siyasondela la kumele sisondele khona liyabuya izwe liza kuthina thina amazulu yathi uyayibona lento njalo abantu mangabe sixoxa nje baye bathi abanye abasakholelwa kakhulu entweni yokulashwa ngokwesintu bathi into engasasebenzi sicela amaqola begcwele abantu abathatha into yabo abamkhulu bayenza into yabo ongesiyo okwenza ukuthi ke nokade ekholelwa agcina engasakholelwa okade engakholelwa ka asho ukuthi ngasho hayi kona mfethu kunjalo mfethu kunjalo and yabona uma unenhliziyo engaphandle kulento awuhlali isikhathi eside uhamba ushabalala lento mfethu idinga ukuthi ngathi ungaba neqiniso elithize mfethu elikhona abantu abazolibona ndikube khona abantu abakhulumayo ukuthi bayasizakala so ngiye ngithandeke mfethu ukuthi ke mina mengilapha abantu ngiye ngithi mfethu ungalithengi elami ikhambi before ubona ama testimony ami ithi ngikusendele ilink ngoba ngifuna ukuthi umuza kumina uze vele unethemba uze vele futhi nakhona unogqozi lokuthi kahle kahle cha lensizwe esancane iyakwazi ngempela ukuthi isize and iyakwazi futhi ngempela ukuthi iwenze umsebenzi ubonakala empilweni zoba zabantu. Aqinisona wakufuna ichwa ngumduduzi ngoba makufika abantu bekhala ngifike ngibaduduze ngendlela right kodwa ke kwangenza kwathiwa ngothamsana ngoba kwazi ukuthi amathamsana mayinto eqhamuka nami ngumuntu wenhlanhla nje ngene la odabeni ngizosise ukuthi usenhlanteni namhlanje ukuthi ngimsize ngiphenduka umduduzi oso kusesunja ngiyaphila njani sikhona mntakama ngifuna nokubuza igama ngoba ninanisa nenkinga egaxe ngaze bezwe abantu beni ubani lola kungani ula igama lami nguthandeka ngithi ngifuna ukubuza igama sengiyakubuza kulungile yaqhubeka thanda okay right uzengani sis hayi ishuthi mina ngafika ngibe nginophathini wami sure ngiphathini wami hayi beku right sithandana kahle kumnandi hayi yonke into ihamba kahle sekusuka lapho hayi waqala ngangabona kahle enkonzweni hayi ngiqale nginganaki hayi sekusuka lapho ngibona ukuthi ikhona la esutha khona ubafu phathini wami khona la engathi usutha khona ebekhuluma nabantu ukuthi hayi uyabonakala endaweni ehambe enzana abantu abahlukahlukene hayi ngithi hayi khona into hayi bona hayi uyalekha kakhulu ke manje enkonzweni kuwena kumina sele kakhulu ke manje enkonzweni hawu inkonzo ithi ngena nje hawu sithi mina hawu sithi singakhuphuki nje isithuni hawu athola lenkabulana hawu umdlalo usuphelile hawu ithi mangithi hayi baba ngisuthanga phela hawu sekuyimpi aqonga ngola hawu sekuyimpi hawu sekuyimpi kuyaliwa ke manje hayi ngikhipha yena kube right angikhiphe sihambe nje sizule nemali enginiki manje inkinga ke lento phela ikhomba iyahambisela khona nikhipha nakunika imali bese kuba ikamela ungangikhipha unginike imali hayi kodwa inkonzo mayingavuthi hayi inkonzo kumele ishisa ingcaphi lapha ekamera kuyikhomba hayi kuyikhomba
Akupheleli kahle Hayi khona. akupheleli. Uzokhala ngekhombo la utayiphelele. Ikhombo yami iyashoda. I-price uyayazi kodwa ikhombo kuduka. Iyashoda iphelele. Ngane yakwethu. Mana-ke kwenzakalani mangabe nisuke ninobabili mhlawumbe noma ungcobo zizophendula into eqondile. Kuyakwenzeka kanjani? Niyaqala khona umzuliswana noma niqale nenza kanjani? Uqala emva kwesikhathi esingakanani? Bese kufiwayo ama-nucleus nje ngasho njalo. Hawu. Into ka 2 minutes. Yeah. Ama-nucleus nje into ka 2 minutes manje hayi. Ikhombo yami njengoba ingaphelele hayi. Manje wena nokusola uthi ekuhambeni kwakhe ecosha khona izinto ayithola ucabanga ukuthi ufuna ukusizwa wena ngazo. Sola ukuthi inkinga ingakuphi ingakuye noma ingakuwe. Hayi inkinga ingakuyena. Why unesiqiniseko? Hayi inkinga ingakuyena ngeke. Yini indaba unesiqiniseko uthe step wena wabona ukuthi right. Kukhona la okwe waya khona safike sawumshubo nje kwaqonde ngakho unesho. Hayi bengingakayindawo. Wasinga. Hayi ngeke singala. Angithi umuntu wakho ushaya ama-nucleus. Uyasho ushaya ama-nucleus. Uthi wena inkinga ingakuyena. Ayikho wena siqhawe ngabe ummeli yazi. Ingakuyena. I-reason esithi inkinga ingakuyena. Ngoba sithe siqala ubengashaya ama-nucleus. Sekuyaba manje. Hayi kwashintsha ushaya. Khona inkinga. Kwaqala inkinga. Eqala belingashaya ama-nucleus. Hayi ubeshaya nje kahle. Kodwa maseshaya kahle. Manje still nina nobabili angithi. Hayi, Ukhona awukazona uyendawo uyotest ubone ube neshock ukuthi no inkinga ingakuyena noma uyaqagela nje ngoba phela wazi ukuthi ube wathi. Khona la idla khona. Uyasutha. Uyabonala umuntu osusa umuntu olambile. Khona lesi. Wathi ngiyeke ozothiwa ngilona abantu besifazane. Follow. Hayi mfethu. Hayi ngiyayizwa indaba kasisi yabo. Esikhathini esiningi ama-noodles. Ya ngifuna ukukhuluma iqiniso phela mfethu abantu kumele sibatshele iqiniso. Yabona into yakho uma uyithanda mfethu imnandi. Uyashesha ukufika endaweni. Okay. Yeah, ngithi sengifuna ukubala zonke izinto ezingenza mfethu ukuthi ke sibone inkinga la ikhona. Yeah. Uma uyithanda into yakho kakhulu mfethu uyashesha ukufika endaweni. Into ongayizwa kahle sichaka umuntu wesilisa uyalazi nawe iqiniso. Uyibheka wonke indonga. Ufuna ukukhuhla olunye udongo ozokwazi ukuthi musulukhuhlile at least lisheshe likufikise kandawo. Yizito engisho. Yeah, so ngiyabala ke. Bese kuba khona futhi nezicupho. La khona mfethu ke izicupho ke mfethu uthola ukuthi umuntu usenze ukuthi wena kube mfishane kuwena. Yena kube kude kuyena. Mengisho njalo mfethu uthola ukuthi ushawe ngesibambelelo la khona admit uyalibona ikhekhe la sisi vele kuthamba ubafa vele achame. Yabo o mhlawumbe methu uyangena avela shesha dedele ngoba usike secushwe ngento ethize ukuthi enjoyise lo munye ongale kuphela. Yeah. And then ke futhi nakhona kunako ukuthi mhlawumbe naye usisi mhlawumbe naye kunezimbiza azoyidinga mfowethu ngoba phela angisho ukuthi kunjalo ngempela yini yabo anganukeli ubaba wasekhaya kuphela yena engakazaza isihlolisise okwangempela ngoba mfowethu enye into angayithola imbiza mfowethu ezingamenza ukuthi ayiphuze ukuthi kuba right ngoba ungathola ukuthi mhlawumbe naye kwaba khona into ayihogela eyenza ukuthi kube khona isimo esicishe sibe kanje. Yeah, so ngizoyibeka nje kanjalo nje mfowethu ngeke ngilenge nginweba kakhulu mfowethu sekuyoba uyena kusisike osengaphendula lapha Phawule noma wena sichaka mhlawumbe mokukhona okunye ofuna ukungibuza kona. Mina ngifuna ukuthola kusisi ukuthi njengoba uney'nsolo zokuthi umfowethu behogahogela eceleni awucabani khona akulandelayo nasamwe wayifaka kuwe esiyenza ukuthi nina nobabili niklahle kube nenkinga because uyasho ukuthi manje ngaphandle kweCameron Sharp inkinga manje avalana no2 kwathiwa omunye akaqembe nomunye aqembe yaqala ke inkinga. Inkinga iqala lapho uma kwathiwa nje hayi kumele kube inkonzo. So awusola ukuthi khona afika nayo yena. Eish ngibe nazo lezo nsolo hayi Wena ukazi uphumele ngaphandle. Cha bengazi ngiphuma. Hlobo nje. Hlobo. Niyaxoxa kodwa ngalento naye. Cha abantu besifazane bastrong. Hayi akangashi afuna ukuzwa ke leyo nje. Ngisho ucabanga nje ukuthi niye kubantu abafana noma Pholo nobabili ke niyothola usizo. Hayi akafuna lutho yimpi nje.
Kube impinje. Naw sola wena naw sola yena. Abadinga imbiza Hayi mfowethu. khona ibheke. Abadinga imbiza mfowethu laba sishise lezi zinto lezi eziseyinyeni. Ngoba ngiyacabanga ukuthi inkinga isesinyeni. Uyamthanda ke? Kakhulu. Futhi nawe uyabona uyakuthanda. Uyangithanda inkinga ikamera. Oh, kusho uma ngalunga ikamera umshado uyawubona. Hayi ikhombe yami izobusiphelele. Ikhombe yalungiseka mfowethu ungayilungisa kanjani into yekhombe? Hayi singayilungisa mfowethu. Akakeze lapha esigodlweni mfowethu. Nyamalala amafutha. Eze lapha esigodlweni ngimnikeze into yokuchatha, ngimnikeze into yokuphuza mfowethu, ngimnikeze nezinsizwa. Sibone ukuthi mase sesikhambise kanjalo ngoNtathu kanje. Naye ubaba amhlelela indlela yakhe ukuthi angene kuleyo treatment leyo. Njengoba ekhongisa ekhanda ubaba angathi uyanqaba. Angithi ungathola ukuthi lapho wadliswa mfowethu. Lali ke hamba khona. Shuthi ke yona mfowethu ke akeze kumina usisi kunento esingafike sikhanda esingamfakela yona ekudleni yokukhipha idliso. Yeah. Bese kubukeka. Namafutha engwenya. Sesuzwile ngilivale mina ohlelo. Angithi uzwile. Ayiswile. Oyoyipheka kanye nenyama nje. Twadlisa indoda ukuze ukhiphe idliso. Yeah. Mangifika nje yonke into. Udlisa na akhiphe. Angithi kunabanye abangakuthanda ukuphalaza, cha. Thothi into yakho uyayibona nayi iyamuka iyahamba. Iva likhishwa ngelinye iva, umdlisa ngento ezokhipha idlisa, hayi ukuthi uyamdlisa wena. Ufuna kuphume lento le ela kuyena. Kunendlela esenza ngazo ke mfethu ke esifaka ekudleni. Ubona lento ifike ibolise lapha ngaphakathi. Kanti ke njalo uvumelekile ukuthi makhona omunye umbuzo ocabanga ukuthi ufuna siyibuze ode ngikwazi ngayo whatever ukuze uMapholo bamayibuya la ezochaza leyo nto so checka njalo nje ama comments siza ukuthi yiphi into ufuna sikhulume ngaso iqoqe zibe inqwaba siyilethe la ukuze mhla ibuya siphinde sithi naluhle labantu abafuna ukubuza khona bese ke eyaphendula live ukuze nonke nizophenduleka okwethu nje kumletha mawuthola la kusale khona okwazi nawe nelunga lophela lokubuza ungacabanga ohlezi ubuzelwa yimi salani kahle